right. Phela ukuthi sewalimala kakhulu enhliziyweni mina ngithatha izinto ekhaya. Ngoba engafuni ngisho ukungibona nje. Kodwa yena uwumuntu o-right se-understand-ayo or reasonable-ayo njengomuntu. Kodwa meke wabona mina vele kufike lokhu kugxili enhliziyweni. Entweni yabona madoda angiyifuni lento enyenzayo. Wena mfana ngishutha, msuloku ushutha lapha. Malume into eyenza ukuthi siyishuthe lento umfuka Nxumalo la osibhalela uthe mayesibhalela abantu abaningi umshana uzwide phela uzwide kanjani? Mina Nxumalo la manje ingane ngasise ingane lapha ezihambe zizalwa lapha ezalwa khona mina angitshele imlanjwana la Ngigxile kakhulu kuma-drugs kodwa ngahamba ngabona ukuthi ama-drugs awangibuyiseli ngalutho. samayelana nayo imbazo kama ibhode kamame zonke izitsha zazikhona ekhaya zikho nqako uzoxwezana hamba lezi zitsha ubuyise la ubaba kalele ukuphumula uma ngalele ngokuphumula indaba yakho. Ngixabana nomalume nginezinto engiy'ntshontshayo ekhaya umalume asangifuni ekhaya. Uma ngiyabona isikhathi siyahamba yabo. Yeah. And futhi akukho safety umuntu ngoba ehlala emgaqweni. Uvika lokhu avike lokhu avike lokhu. Uma ngithi angizehlise ngiyibuyise nami njengomuntu ebantwini. Ngizama ukuthi ngikhulume nomalume angixolele. Konke lokhu ebengikwenza sengishintshile manje sengomunye umuntu. Bengajabula kodwa ukuthi umalume angibuyisele ekhaya. Uzodayisa obhestas uzodayisa indonga lezi hayi uzobulala mina usubheke ubuye ezikhotheni bazongibulala ukuze uphume kusale ngenalutho kungapha isithule ngabi khona ngangcwatshwa wena ungitheni nami ngingabuzane wena. Ngibingelele babukele emakhaya angihambi ke ngedwa ngihamba nomfowethu la lo phambi kwenu usiyabonga umfowami Mkwena uthi sizozimiza bafazi bamfuqa iphethe ncisha uthando ukhethe kedwa phungula amatshisa afana because ebuhlangene uthi afunye uyini bafowethu sila ishow yethu imasibuyisane la khona isiza khona abantu kodwa ukuze siyichaze kahle ngisacela ukunikeza umfowethu ithuba ichaze Sibiya awubangene. Ngiyabingelela kubabukela emakhaya igama lami ngosiphamandla ngokaSibiya no bafowethu sila kumasibuyisane show ngaphansi kweSlovas Production into esizoyenza-ke la kumasibuyisane TV sithe sathola mfowethu ucingo sibhalelwe umfowethu laphana wathi ufuna usizo uzoyichazela-ke mfowethu kungani akhethe thina. Ya babukeli so into ezokwenzeka la njengamanje imasibuyisane ila khona isiza khona abantu ishow yethu entsha uhlelo lethu olusha olutholakala ku-YouTube siyacela usangene ephejini lethu ucofoze usubscribe luzotholakala lolu hlelo ngaphansi kweSlovas Production lana sinobhuti osibhalele Sibiya mfowethu osibhalele umfowethu wathi umsebenzi wethu sekunesikhathi ewubona ku-YouTube ngakho into ayifisayo ukuthi simsize ngakho Sibiya mfowethu wena uthini mhlampe sisazosiza lo mfowethu vele udaba besilubonile. Ya udaba bese ngilubonile kamfowethu kodwa mina engingakusho ukuthi sizoqinisekisa ukuthi wonke umuntu ofuna usizo asibhalele lapha kweSlovas Production uzophendula hlelela usuku sambe simsize ngayo yonke indlela afisa ukusizwa ngayo noma kuthiwa ubani uvumelekile ukuthi eze kule show le ezokhalaza bese sihamba somsiza. Sibiya bhodi. Yebo. Ngicabanga ukuthi mfowethu sesaqala uhlelo lwethu since kwenzeke indaba ebuhlungu lapha eMsinga. Ngicabanga ukuthi mfowethu ngicela sibhekise amakhanda phansi nje for 2 seconds. Siyabonga. Lapho inkosi yamagcokama sitholale kahle sicebe mfowethu. Ugeza sebegezile. Bakithi. Silimalelwe lapha. Hayi bafowethu silahlekelwe lapha leli qhawe bafowethu. Besikhona-ke laphana eMsinga bafowethu. Kube buhlungu kakhulu phinde sibonge bafowethu South Africa yonke ngokuthi iphongo omningi nje iyoseka iqhawe bafowethu sengathi singakwenza kuwo wonke umndeni osuke ulinyalelwe kubafowethu abakhona kule-industry ngoba isikhathi esiningi labantu bamaciko abanakwe kakhulu. Abanakiwe bhuti. Njalo. Abanakiwe. So singabe sisaba mude kakhulu. Ubhuti osibhalelile ukhona khona la. Yabona. Umfowethu kade asesicela mfowethu ukuthi ngoba sithi siphusha ingqinamba zempilo ngicabanga ukuthi iyona into ethe usibamba le kodwa-ke namhlanje sithe sithathe leli suku nje sizohlala naye umfowethu ababukeli bambone bayizwele nabo ukuthi simsiza kanjani nayo yonke imigudu futhi esizoyihamba ababukeli bazobe bayibona khona la kwi-channel. Ya bhuti wami sacela usondele kancane ungene nje phakathi nendawo. Khamba kahle bhuti. Ake ncenge bhuti.
siyaphila. Sisacela Nkosi yami kumbukeli osibukayo njengamanje akazi ukuthi sinobani la. Sisacela bhuti uyichaze ya Igama uSibusiso Wanxumalo. ya uSibusiso Wanxumalo. Uzwide Sosondoso umthondo wethusi ekwakhe Ngihlala la Kaji. Kamasho. Okay bhuti. Sinqawunqawu asiphakame sonke sinqawunqawu lapha Kamasho. Ya lana thina asikazi salenza uhlelo olukanjena ekuthenini sisize abantu. Kodwa sikubonile wena uyikhandla uza kuthina uthi cha uyacela ukuba sikusize. Right. Ngabe yini ubhuti eyenza ukuthi azayihluphe kangaka kithi because akhona ama-show and lento yakho bhuti singasho nathi ukuthi mhlawumbe usisizile because ukwazile usigqugqumezela ukuthi sikwazi nathi ukuthi sivule ishow mhlawumbe esingasiza kuyona abantu. Yini imbangela ukuthi ucele thina? Imbangela ngibonile umsebenzi wenu bafethu ku-YouTube and futhi nginenkinga bafethu sengina-10 years ngihlala emgaqweni. Ngixabana nomalume nginezinto engiy'ntshontshayo ekhaya, umalume asangifuni ekhaya. Ngiyabona isikhathi siyahamba yabo. Yeah. And futhi akukho safety umuntu ngoba ehlala emgaqweni. Uvika lokhu avike lokhu avike lokhu. Ngithi angizehlise ngiyibuyise nami njengomuntu ebantwini. Ngizama ukuthi ngikhulume nomalume angixolele. Konke lokhu ebengikwenza sengishintshile manje sengomunye umuntu. Bengajabula kodwa ukuthi umalume angibuyisele ekhaya. Manje bhuti sibiya lunzima lolu daba. Inzima ngempela. Manje una 10 years emgwaqeni. Yeah. Mhlawumbe kwami kwena engakubuza ubhuti abazali bona besekhona noma bususele nomalume kuphela ekhaya. Bese ngisenomalume kuphela. Ish. Inzima. Ya khona manje umalume umuntu okanjani mhlawumbe ungasichazela mhlawumbe sikwazi ukuthi nathi kukanjena sikwazi ukuthola ama-bodyguard because izimo ey'kanjena ngiyake ngibone ama-shows amaningi kuyona i-YouTube kuyake kube khona umuntu othola ukuthi uyi-bodyguard mhlawumbe umalume umuntu okanjani? Umalume uwumuntu o-right. Kuphela ukuthi sewalimala kakhulu enhliziyweni mina ngithatha izinto ekhaya. Ngoba engafuni ngisho ungibona nje. Kodwa yena uwumuntu o-right se-understand-ayo or reasonable-ayo njengomuntu. Kodwa meke wabona mina nekufike lokhu kugxili enhliziyweni. So ngithi ngokwakho njengoba uthi ufisa ukuthi umalume aphole ngaphakathi enhliziyweni nawe usubonile ukuthi ukuhlala emgwaqeni kunzima kangakanani. So umalume mayekuxolela wena uyathembisa ukuthi lezi zinto obuzenza umalume bekuxoshele zona uyaphuma kuzona uyashintsha. Yebo ngiyathembisa baba. Okunye ngifisa ukuthola umfowethu njengoba bethatha izinto ekhaya kungavunyelwene. Kuyithathisa ukuthi leyo mali leyo-ke uyoyenzani masudayisa izinto? Kahle ama-drugs baba. Ama-drugs. Engigxile kakhulu kuma-drugs. Kodwa ngahamba ngabona ukuthi ama-drugs awangibuyiseli ngalutho. Wesibili. Mina bhuti mhlawumbe into engayisho angazi umfowethu kuze simsize kulento because yona inzima kodwa ingenzeka. Yeah. Yena uyimisele yini mhlawumbe ngokwayeka ama-drugs because asikwazi ukuthi sihambe sekumalume ekhaya kanti umfowethu usayimisela ngokuyeka noma usuwayekile vele. Sengiphuma ngisho e-rehab baba. Yeah. Clean nje, clean. Sengibhemela ugwayi kuphela. Yeah. E-rehab ngihlale for 3 months. 3 months. Ngabuya sengi-clean. Sengibheme ugwayi nawo futhi ngifisa ukuyeka. Yeah. Lezali udaba lwaswethu. Kuyezwakala. So mhlambe kwamkwenye into esingayenza ukuthi umfowethu simthathe selaphana ekhaya sibone ukuthi umalume siyamtholana. Uma simthola sizisa la malume umfowethu naye khona. Okunye-ke sesohlangana ku-comment section sizwe imibono yababukeli ukuthi bona bathini ngoba baningi abantu abafisa usizo bangalitholi. Njengamanje-ke sikhona ngaphansi kwe-Slovas Production, Masibuyisane TV. Siyakuhambela, siyakwazi futhi ukuthi abantu sibasize ngale ndlela esizoqala ngayo size umfowethu. Ingakho sithe nje sifuna ukuyiveza yonke into esiyenza, wonke umuntu esizomsiza sifuna ukuyiveza. Kubonakala ukuthi siyasebenza. Ne-email yethu sizoyibhala khona lapho kodwa-ke if usafuna ukusizakala nawe or kunomuntu omaziyo umakhelwane wakho siyacela usi-emailele right and okunye ungakhohlwa ukusubscribe into ebaluleke kakhulu ukuze sizokwazi ukuthi noma ubhuti esizakele uzwide esizokwazi ukuthi siniphe iy'nhlelo ezinye
elandelayo. Mhlambe ukulekelela laphana kuma-email kubantu abadala abangakwazi uku-email, mhlambe nje bangabhala lapha kwi-comment section ukuthi nabo bacela usizo, sobe sesibaphendula, singene ku-inbox yabo sibatshele ukuthi sizwe iy'nkinga zabo bese sibuka ukuthi singabasiza kanjani. Alright, babukeli emakhaya, sisacela ukungabi mude kakhulu. Nginomfowabo Sibiya lana uSontobe. Ya, ngeke ngimbongele inkosi ayiqede. Singabasiphosini phela akwazi ukusiqeda. Kulungile mfethu, hayi simthathe umfowethu sinikele khona kumalume. Siyabonga. Masibuyisane show. Sibiya. Sesikhona futhi umalume mfethu akaphathekile neze kahle. Konakela kakhulu umalume, kahle kahle bengafuni ukuthi sihlale phansi kodwa sithe ukuzama umuthi kancane ukumehlisa umoya ukuze sizokwazi ukuthi ubhuti phela osibhalele akhona ukusizakala, ngoba kuma sibuyisane show sifuna ukubuyisa abantu, sifuna ukubuyisa wonke umuntu oney'nkinga nomndeni wakhe, ukusiza nje, ufuna ukusizakala. Bafowethu uhlelo lwethu sisalusha, ngakho siyacela ucofoze subscribe ukuze sizokwazi ukuthi likhule. Uphinde ulike, ungakhohlwa ukulike, uphinde ukhomente futhi. Makhona omunye umuntu omaziyo odinga usizo osekwakuxoxela, ungasithinta futhi lapha kuma-comment usitshele, nama-email azobe khona, nama-numbers azobe khona. Nawe futhi uma udinga usizo sikhona, siyafika sizokusiza. Masibuyisane show Kunjalo nje. Sibiya mfowethu, kunzima kodwa ngicabanga ukuthi kuze siyisothe lento asimane sihlala udabeni. Ke simuze umalume ayikhulumele, simbuze ukuthi cause asimtshelanga mbukela ukuthi ubani lo Zwide lo, but sithe umshana wakhe ongathi okuvelayo. Umalume unabashana abaningi. Mfowami kuwena, umalume impela ukhale ngokuthi abashana abaningi, kanti futhi-ke mfowami kuwena ngathi uyi-surprise ngumalume ukuthi yena umuphi lo mshana esiza naye. Bonke abahlala ekhaya. Asazi ukuthi bahambiswe yini, mhlambe sozwa ngokuhamba kweshow kodwa nje lo siza naye kumalume uyi-surprise. Bonke babiza uNxumalo, ukhumbule. uZwide Kalanga. Mbukeli, siyacela njengamanje uhlale nathi, usalindile nje sesibheke kuyena umalume nangu usekhona emva kwethu. Siyacela ucofoze ulike, usubscribe, ushare. Oh Zwide, sanibona malume. Yebo, sawubona. Ninjani kodwa baba? Sikhona. Yini manje kwenze njani? Cha, ngoba besichazile malume ukuthi imbhobho le izoba khona, ngoba sifike lapha ekhaya safike sayivala. Bewukuhlonipha ukuthi cha malume azizile uzokuhlambalaza wena, kodwa lento esizoyenza kuwena ingoba kunomuntu ocela ubuye ekhaya. Umshana wakho malume. Umshana ngoba phela baningi abashana bami babantu okuyibona ukuthi ngathi ufuna ubuya kimi ngoba phela angabazi bonke. Mfowami kuwena, yazi sengilibale ukwazisa ababuke lapha ekhaya. Umalume wafowethu isizathu esenza ukuthi angafuni ukuthi siveze umuzi wakhe ingoba uthi uyasaba ukuthi abantu bazobona ukuthi umalume unonya, but mhlambe nawe uzobona ukuthi kwakufanele yini umalume ukuthi amxoshe. So sadecide ukuthi umalume sihambe siyomthola, sathumela iy'moto zethu zamlanda umalume, sabuya sazohlala naye la sikhona. Somhlanganisa kanjeni manje ingakho lo ngikhipha ama-TV la nenza yonke lento enyenza la. Usaqhubeka la nto ngithengi mina ngey'pali. Cha, mama ngibuka izwe lonke mina manje. Angeke lize likubuke lonke izwe malume. Siyako phela nengishuta la ngikhulumisa ngamakhoni yonke into ama-microphone la. Manje funa ngithini ke mina? Malume into enza ukuthi siyishuthe Bona lento. lento ene yabona madoda, angiyifuni lento enyenzayo. Wena mfana ngishutha, amsilo ukushutha lapha. Malume into enza ukuthi siyishuthe lento, umfuka Nxumalo la osibhalela uthe ma esibhalela abantu abaningi. Umshana mina Nxumalo la watshe ingane ngasise ingane lapha ezihambe zizalwa lapha ezalwa khona, mina ngitshele imlanjwana la. Kanti kurongo ukuthi ebize ngesibongo ngithi mina la yena yimi Nxumalo, hayi ukuthi Nxumalo akayena Nxumalo umuntu okhuluma naye. Mina Nxumalo la ngisele mina uma ngishiya la nodadewethu banje bonke bayimbili engazabo ihlala ihlala khona emadolobheni emali bahlala emafletini. Okay malume, Ngilala ngikhona la, ngifuna into yokubhedela la mangishala naye. Bangishiya na bayihambela manje ngifuna indaba yomphetho la. Malume mhlambe njengoba nje kulesimo kuso ngizothi ukubuza nje umbuzo othe phecelezi malume, umalume uganiwe? Hayi phela ngiyeke ngibambe phela mawenza phela ngiholile. Mangiholile phela hayi kona ukuthi
Ngiklaswa yiloko kodwa ngeke ngibambe emango. Phela Kuyezwakala ukhona malume. lo owaziwayo ukuthi vele wami. Kuyezwakala malume, kodwa malume besicela nje ukuthi usiphe ithuba umshana simlande simbekela ukuze nawe uzothola ukuthula ngaphakathi enhlizweni yakho. Umshana adlulisa afisa ukudlulisa nisaphila. Malume mfethu umshana Hayi ufuna kodwa ukubuya ekhaya. ngifuna umbono umuphi lo mshana nikhuluma ngayo ngoba baningi abashana nginabo manje ngizothi umola muphi lo mshana lo nikhuluma ngayo. Sontobe bhuti. Asimlande umshana. Hayi asimlande umshana Kodwa malume. phela umalume kumele kube surprise since abashana bakhe bebaningi mbukeli. Ngicabanga ukuthi simfihle umalume. Ya malume kumele simfihle. Alright. Mbukeli lapha ekhaya ungakhohlwa ucofa subscribe lapho like Masibuyisane show. Sizobuyisa umshana kaMalume uma ufuna ubuye ekhaya. Usena 10 years ahambe Ehlele ekhaya. emgwaqeni. Siyabonga kakhulu. Like yasondela futhi. Malume usekhona umshana. Sontobe mfethu. Awumveza. Ayamveza manje malume bafethu. Tada. Ubekwa yini la? Amalume ngizoxolisa. Ukusamasimba manje. Angifuni into yakho nje uthini la kumina. Malume besingathokoza ukuthi umnike ithuba umuze umshana ukuthi uzoxolisa mayelana nayo. Imbazo kama. Ibhode kamame. Zonke izitsha zazikhona ekhaya ikonqako. Uzokwezani? Hamba lezi zitsha ubuyise la. Ubaba kalele ukuphumula uma kalele ukuphumula indaba yakho. Malume La ekhaya kuduka ngakhondana nje akho zitsha afuni noshizitsha. Lakho lutho la ekhaya. Malume ngoba sicelile malume uthi uwehlise umoya malume athi uzowehlisa umoya. No. Uyena usibu. Wesibo. Khathele wena mfana. Yabo nje bengenalutho nje. Akekho umuntu onqoma, akekho umuntu ongana, ogana ngaphi la ngekho zitsha khona. Lokho ngishibhodo khona. Malume mina Manje nale ima. Wena ufuna ukubuya uzokwenzani la? Uzodayisa obhesters. Uzodayisa indonga lezi. Hayi uzobulala mina. Usubheki ubuye esikhotheni bazongibulala. Uzoniphumpe kufale ngenalutho kungapha. Isithule ngabi khona. Ngangcwatsho. Wena ungithini namagcabisane wena. Bale mina ukuthi uzokwenzani la? Abafana ekhotheni ngongcwatsho khona. malume Hayi Malume, angifuni ukuyizwa nje le ndaba lo. malume Kanti nini ngibizele lokho nini? Cha malume siyacela malume uwehlise umoya ngoba malume. malume thina sizocela ukuthi umshana umuze ukuthi Angifuni ukuzwa ngisho ukuthi uthini. Mina kuphela nje lapha emzini osothondoza angangeni. Ngobeka umqejana nawo. Ufuna mina ozuyide mina la mina ngeke ngizwe ngazo. Useshintshile uphuma rehab. Awulihebhu into zabelungu lezo. Angene umlungu mina. Umnyama uzucu. Angeke ngizwe into nonsense mina. Lesho uwe badiyebo okwelukho. Emabana benedla yonidla okuyidama zini. Becala ukuthi mina ngizolihebhu. Hayi lihebhu. Malume zude njengoba sishilo ukuthi Masibuyisane show into eyenzakala malume wonke umuntu uba namaphutha empilweni mayekhula so umfowethu uSibusiso uthembisile ukuthi useshintshile and izinto abezenza meshintshile ke yabona imjondolo engaka nje hamba ubeka umjondolo wakhe lapha emjondolo ahlashitsha khona akwazi ukuyimela hayi la kithi malume baba lo umamela abangishiya la ekhaya nobaba nomama manje ayikho into engihlanza la malume mawuthi abe umjondolo shutho wakho akahamba hayi cha la magcina sothondoza vele unina manje ozomzala uphi nangizange idle ngishicwana ngisho nothing lo imali lobo emahlawulo nani ahamba phela wamoza umuzi kababa lo sicela yini engizofunela yona la akufuna ukuzwa lutho mina yakho side la lokhuza Sontobe mfethu siyacela phela zama ukwehlisa umalume umoya malume siyacela njengamanje ukuzwa iside la mfethu uthi mfethu sibu Zwit ungakubiza ngozwite uthi ngizongiyakutshela futhi mina ngizomela futhi lento izongibhedela angiyazi into engibizayo Zwit siyacela mfethu uchaze mfethu ngabe ngidlala mangani mami ehola nabo siyahlanganisa yabona mangabe siyaphuza kuyisa lo bhede lo mina sikhothe wena ngitshela kahle mali ngibeka umcondo wakho la malume ngoba sokhulumile simdedele ayisho afisa ukusho kuwe bese malume ya kube ukuthi kuyaqhubeka okunye okwenzakala kodwa sicela umnikeze ithuba akhulume kunini mina alright sicela khulume kuthina ngikhuluma nengene nani kume nayo sibu mfethu Zwide mfethu yini mfethu le
engaka mfethu owayenzayo mfethu uyaxasa umalume mhlawumbe uze nomubukele bene-idea ekhaya ukuthi kwenzakalani imbazo kabekayo kwenzakalani mfethu. imbazo yayikhona kahle kahle angisagxile kuma-drugs, angitshontshe izitshe ekhaya, amasuluzi, yonke into. Kodwa manje impilo yami isishintshile. Malume mfethu uSibo impilo yakhe isishintshile and ngalokho ngeke ngize njengoba uhlala emgwaqeni ngeke bashintshe njengoba uhlala emgwaqeni akubuye neveni nemoto uhambe simbonshintshile malume uthembisile ahlale egcekeni kufanele ufuye inyoka ukuthi inyoka ayilungi lithambile ngeke malume njengoba ethi into uthathe ngaphakathi wasibhalela kufanele ufuye inyoka phela inyoka wayifuya ingane sekubuza wena wayifuya inyoka kodwa mfethu inyoka uyazi ayidli uma ingalambeli inyoka ayidli uma ingalambeli idla uma silambeli uzolamba odle mina la kwamele imbalema impesheni phela kuyo ngokuthi ngiyalala ngidle into zami acwila kodwa mfethu nawe phela nawe mfethu ungalinge phela mina yazi into engizoyenza manje ngopha protection order wehlisa isigqoko malume mhlawumbe nakhona hayi ngopha protection order protection order yamaphoyisa asafundele ubuya la bangcono abayibele kahle wenza obuzo uthi malume into sinesithembisayo buza yonke impahla yamane baba malume okay malume ngicela ukubuza ukuthi yini oyifisayo njengamanje ukuthi yenze ufisa abuyise zonke izinto ayithatha abuye sehambisa squire kodwa phela uyazi ukuthi nawe kumele umthethelele njengomzali at least akube nalezo zinto ezimbili ezintathu okumele ayibuyise ngiyasizeka mina ngena umfazi akuyena umfazi mina angakwazi malume akube naloo cha yabona nini thatheni hambe naye ngoba yazi manje kuyovuthi manje ngifika mina yabo kosa kwakho lokhu isidina kumele ngidina nje ngoba ngisilimi kumele ngizokungcaba ulungile ngicabanga ukuthi uSibusiso asimthathe sihambe naye mhlawumbe senze uhlelo lokuthi ngelinye ilanga siphinde sibuye sizohlala nawe umalume mhlawumbe ngelinye ilanga sithola ukuthi aphole ngaphakathi mina ngikhokhela imagcwabisane mina Kabu nje unganalutho ufuna ngikhokhele imagcwabisane ngoba ngizokungcaba wena phela muthi ngeke phila njengamanje ukubinza zamasingcwabisane akangofela kade hlala sonto befethu indaba malume usineza chance ngeke ngivume mina ngeke ngivume mina ngiyasiza uyadinga ukuthi malume lo wadathathu kwenza nomuntu omdeni manje lo bona uyawenza uyena ngibe ngibezele kangaka bese phela ngizobezela malume njengoba sifuna yini ofisa ukisho umalume malume ngithi mina ngicongxolela ekuhambeni kwesikhathi uzobona ukuthi ngixolela kodwa ungabuyi la ngisho ngicina ngayo mbukele ekhaya siyabonga ukuthi umalume uyamxolela umfowethu kodwa nawe Sibusisa umalume sekuxolele ngicabanga ukuthi nawe ulaphekile ngaphakathi into esikufisela yona ukuthi mfowethu njengoba usushintshile ngelinye ilanga siphinde sikubone usushaya uthayi njengesifiso samalume usufika negrosa lapha uzonika umalume okamkwenye uthini kulokho ngicabanga ukuthi nento ezoshintsha umalume izomenza ukuthi nenhliziyo nayo ithi ukuthobeka izenzo zakhe mfethu Sibo okwamanje umalume usexolile kodwa angeke sisho ukuthi usembuyisile ekhaya but uthi uyamxolela ngokuthi axolise phambi kwakhe ngicabanga ukuthi malume ehambeni kwesikhathi uSibo kumele simzamele indawo yokuhlala kube ukuthi umalume uyaphola ngaphakathi sizama ukulelela umalume ezintweni ashoda ngazo lapha endlini uhlelo lwesusaphansi kakhulu malume kodwa ngicabanga ukuthi sizozama ukulekelela futhi mhlambe nabantu abathintekayo entshizeni zabo uma be-willing ukulekelela malume sizokwazi ukuphinde malume sibuye lapha kwakho sizokushutha kanje sesilethe izinto mhlawumbe abantu abafisa ukulekelela ngazo nabafisa futhi ukulekelela ngazo mfowethu bafowethu umalume uyopha indlu kamalume ngicabanga ukuthi kumele siyiveze ababukeli bebona indlu esimfice kuyona malume angazi noma wena ungafila kanjani ngalokho ukuthi siyiveze indlu ukuze nomuntu obonayo ukuthi cha umalume ulimele ngempela senifuna ukuhamba yenza lento engithenga ngiyifuna kwaseqaleni nokuthi noveza lo muzi wasekhaya okay malume ngesisaba mhlawumbe cha bawethu kula nje bayikade ngithe mina sihlangane kodwa le ndaba oveza umuzi wasekhaya kungathi nje kuphela kwehlisa isizwe hayi uzongehlisa isithunzi kakhulu nabantu bazobuka into abangazi ngoba phela angibuka yini nodwa nibuka izwe lonke ngenxa lomfana njalo mina ngathi yini mangongena ngekho ngisho ibhentshi lapha ngekho ngisho isofa
kukhona ukuthi nje kuphela amakesi uthi ngihlale kuthuthwa impahla yizwa Hayi ngula ngisesibhedlela mina sibuya mfowethu ngicabanga ukuthi mfowethu asiliqede mfowethu uhlelo mfowethu. Mbukeli sekhaya siyabonga nje usazola kanti angihamba nomfowami wena bathi uMasibuyisane TV, uMasibuyisane Show futhi ngaphansi kweSlovas Production. Sicela ukuthi laphana upress lapha uchofe nje la kunesithupha khona uzobe sewuthola yonke information nazo zonke izinhlelo ezikhona ngaphansi kwe-TV lesikuyona. Maningi amashow akhona, ziningi indawo esizozihambela, baningi abantu esizobasiza. Siyathemba nombukeli lapha ekhaya uzokwazi ukuthi ethi mayibona lo daba athinteke. Uma kukhona futhi othintekayo ufisa ukulula isandla noma ufisa ukusho something, isandla silula ngendlela eningi ngamazwi ewodwa aphilisa ukusho something kumfethu seshintshile kanye nomalume olimele enhlizweni. Uma ngabe futhi kukhona othi wena ngale kwamazwi khona ofuna ukukwenza uvumelekile ukusithinta lapha enkundleni yonke information izobe khona. Siyatholakala bafowethu ku-YouTube iMasibuyisane Show ngaphansi kohlelo iMasibuyisane Show ingaphansi kweSlovas Production. Siyacela mbukeli lapha ekhaya uwenze okulungile. Siyabonga kakhulu. Masibuyisane Show. Yeah. Sontobe mfowethu. Cha, mina ngijabule kakhulu mfowethu ngoba umalume ugcine exolini. Ya mfowethu, mfowami wena mina into engaqala ngiyibonga nje ukuthi mfowethu indlela esihambile sikwazile ukuthi umalume sheshe simthole. Sakwazi futhi ukuthi sihlale naye phansi siphinde simhlanganise noSibusiso bakwazi ukuthi bathole uxolo. Ya, engicabanga ukuthi noma engaxolanga umalume kodwa ekuhambeni kwesikhathi umalume woniwe sibiye. Engicabanga ukuthi unelungelo lokuthi angaxoli, unelungelo lokuthi exole ngeke simphoqe. Kodwa thina umsebenzi wethu since isho yethu isaqala siwenzile. Nanokuthi-ke bafowethu mhlambe futhi ngingaqeda nje kubantu bafowethu kubaluleke kakhulu bafowethu ukuthi into oyenzayo ukwazi ukuthi ngelinye ilanga izohamba ikushaya. So njengoba noSibusiso naye wayekade ethatha izinto ekhaya mfowethu uhambile wahlala emgwaqeni wabona ukuthi akukho right ukuhlala emgwaqeni. So isixazululo sokuthi-ke manje asizakala kwele ekhaya ukwazile ukuthi athatheke e-rehab abuye samotsha wakwazi ukucabanga ukuthi asibhalele bese simthatha simhlanganise nomalume. Noma-ke kube nzima-ke ukuthi umalume egcine emukela kodwa into umalume asitshele yona uthi umalume yena uyamxolela kodwa akamxolela ukuthi abuye ekhaya. Yazi umalume ufisana ufisa ukuthi afike lapha ekhaya sehamba imoto yakhe esizokwakha isithabathaba somuzi. Umalume unewala kodwa. Ya unewala mfethu umalume kodwa phela ngenxa ukuthi umuntu omdala naye into abeyifisa mfethu ngicabanga ukuthi ngeke size sithi siyamehlulela ngalokho Sontobe. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya siyacela ucofoze subscribe ekhasini lethu iMasibuyisane Show. Sesiphetha nje sesivala noSontobe. Ngikhumbulani lona phambi kwenu uSiyabonga uSephedi ubafazi bamfuqa iphedi banqisha uthando ukade uphungula manje isafa mkhohle tsangu nginto ethi new yeni awu kodwa ibonga inkosi ayiqeda ngihamba noSontobe. Mina ngeke ngikwazi bafethu ukuyibonga bathi ngumqala izinto phansi eThekwini bathi ngohlanya uladla uhlanya lamethu injalo nje. Ya all the way from Pangeni nginobhuti wami omdala lana waseMtubu mkhaya. Uma exoshwa bafethu uMtubu uphakame sambe safika eThekwini bafethu sabashuthi sihamba yonke indawo. Thank you.